Angena la, siyofa la efa khona lo, la siyofa la efa khona. Nakhumbula Mkhonto ufika 2023, sibheke ku 2024. Floyd, woza la, hlala la. Woza Floyd, hlala la. Mama sizi Floyd, hlalani la. Lalela Floyd. Nabantu bonke boMkhonto weSizwe, ake nginibrief kancane. It's either you take this or you don't take this, but I want you to be on the same page ukuthi njengamanje kwenzakalani. uFloyd, uJulius Malema abakaze baxabane. uFloyd noMalema, iEFF bayivula ndawonye futhi they've been brothers for 30 years. Namanje they are still brothers. Before kufika iMK, into kade ihamba idominate phambili iEFF, iyona esematheni, trending on the news. Ithe mayifika iMK yayishaya phansi. They had to sit down, bathatha ukuthi, "No, let's take an agreement, ndoda, asiphume siyofuna abantu bethu. Masiyofuna abantu bethu, the only thing that we will do, kumele siyobafuna khona lapha kuMkhonto weSizwe. These people bawo master kakhulu, obo VBS bawo master." Nake namsolo uNgizwe ethi gadani uFloyd njengoba eza ngapha eKZN, kunama bank ayovalo, ithala othala bayovalwa. Ithala thina ade sitoyitoya, silitoyitoya ukuthi lingavalwa. uFloyd esengala, uFloyd kumanje into eningayazi, unomuzi lapha awakhayo kumanje kwa 14 million. Kuphi? EBhalitho. Ngapha besitoyitoyela ukuthi ithala ivalwe uma VBS njalo. Eyokuqala leyo. Asambeni. uFloyd uthe makafika evumelene noMalema, kwathiwa, "Listen, uzoya lapha na kuMkhonto weSizwe. When you get to uMkhonto weSizwe, vumela ube yi noma umata uhambe phansi, vuma uthi mina I come here as a member." Lena phela uMsholozi njengamanje uthi uyona uyimember, so what? Wangena waba yimember. Uthe mayiba yimember, there are two positions, key position kade wafuna because uyazi uNtswembu, which is the SG and the national organizer, because this key position, if uyasazi story sakho, uyakwazi ukuthi untshontshe. The aim was to steal inhliziyo zabantu. Ufikile, wangena, waba uSG, washaya iconstitution, wayitwista ya favor unational organizer amandla more than uSG. Uthe suka lapho, asisukeni sambeni ukuze we must be on the same page. Ithe my favor yena, wasuka uFloyd, ubaba wamshintsha, wamenza uSG because esebonile ubaba, ubonile ukuthi hey, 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 lo wenzani, wamfaka uSG. Wasuka lapha nehuvo, into eyavunyelwana ukuthi okay, i-constitution isele kanje. Uthe mayise uSG, wazama ukuyihijacka futhi, ezama ukuyishintsha futhi ukuthi yofavor uSG. Wafika eParliament uDudu, wathi, "Never, ngeke. Angithi wena bewu national organizer, uthe i-constitution kanje, pho why manje usufuna ukuyishintsha just because usu SG?" UDudu wathi, "Never." Yavela kabi ezweni ukuthi uDudu uyadefy i-organization, elwela iqiniso, just because abaningi bebesaba uFloyd kum approacha. UDudu was stand still, wathi, "Never." Walwa uDudu nabanye ama MPLs, balwile, members of parliament balwa, bathi, "Floyd ngeke, uyasixhaphaza." Usukile uFloyd eUTG, kungana TG eMkhontweni weSizwe. Uma VBS wenza dume ngazo, wenza dume ngazo uma VBS, wenza dume ngazo uma VBS, wenza dume ngazo uma VBS. Inhlangano yangena ezikweletini, yangena ezikweletini, yangena ezikweletini, yangena ezikweletini, noma ebhukhela amahotele uma VBS, efuna ama penthouse in siyalwa njalo, sifuna inkululeko, abantu abazi the aim. uFloyd ayingenele eMkhontweni weSizwe, njengoba ningazi bantu bakithi eSouth Africa, ma commander, was to come and win inhliziyo zabantu, because yena noMalema, they are in a mission, was to win inhliziyo yabantu. Waphahluka uMalema, enza statement, wathi uMalema, "Mina iconstitution yo EFF ithi ophumile uphumile, akasabuyi la, but the only person that I can forgive is Floyd Shivambu." Waphahluka. Samboza, yey, uthini? Because they were in a mission. Listen to this one now. Kusasa sesiyazi uzothini because uhlangane nabantu abahlulwa ama position kuqala. UFloyd, out of 10, I still stand, I still say 8 out of 10 abantu ababeke kuma detachments, abantu abakhandile okwabantu who will work for him. 8 out of 10. If you are saying, "Not me, not me," I didn't say you. There's that two left. Maybe you are kulabo two abawu2, wena ukulaba abasebenza honestly, but 8 out of 10 abantu who are infiltrators who will be working for uFloyd. UFloyd unenhlangano entsha, ngintshele mina, azoyimemezela. Usebenzisana nabantu kade besebenzela uMkhonto weSizwe, abanye bebephatha imali, abanye besemandleni, abanye benzani. Kumanje siyazi njengamanje, njengoba sikhuluma kuyi Wednesday, there is a meeting esiyilikhile information. There is a meeting in Sandton. Bafuna kusasa ukuyoxabanisa uDudu nobaba wakhe, bafuna ukuyoxabanisa uDudu nobaba wakhe. Siyayazi meeting ese Sandton in a secret location. Siyayazi kumanje bahleli bahlangene nama members of uMkhonto weSizwe kade holder ama positions a serious ayedeploywe eindaweni ezahlukahlukene. Ziyakhala manje, sikhathele ukuthula. Asikuthuki kodwa siyakuconfronta, sikutshela iqiniso. Floyd, yeka ukungcola. Siyazi ukuthi kumanje ucause division. Abantu, they are losing focus. Instead of working the ground baye phambili, they will be dealing with this dirty game kaFloyd. Yes, we understand it is a dirty game ipolitiki, but le i-extra because abantu, they will lose focus, of which I said kwi-podcast kaSibungu ukuthi people will lose focus bezama ukudila nento kaFloyd. Ubaba, into okufanele ayenze manje, akahambe ashaye phansi ama structures wonke. Asinandaba nokuthi usebenza honestly noma usebenzi honestly, kodwa wonke ama structures akashaye phansi ukuze siqale into eclean manje, because asazi osebenza kahle nongasebenzi kahle. Bayoshaya uDudu kusasa, bayoshaya uDudu bemkhuluma kabi kubaba wakhe, bafuna ukuxabanisa the family. Leya political party ezoqhamuka noFloyd akuyona kaFloyd yedwa, eyakhe uFloyd noMalema, because uyasaba ukubuyela emuva kwi-EFF. Some of the ground forces won't understand the game, but Malema understand it very well ukuthi leya ezomenyezelwa ekaMalema noFloyd. Befuna ukuthi mabeyovota bazovota ndawonye on behalf of EFF. Ngiyantshela mina, hayi ukuthi za asifundanga esikoleni, asiyanga ipolitiki, sinayo kakhulu. Siyakwazi ukubona imaster ukuthi kudlala kanjani igame. Ngenhlanhla uNkulunkulu wasipha futhi lento ukuthi sibuya sibone izinto eningayiboni. Siyayibona yonke lento, but simile ngesichitho, simile ngesichitho. Kophela inhlamvu kushayana nje ngomuthi nje kujikijelana. Siyoflasha ama toilet, amanzi azahambe. Siflash e toilet, sikhuluma impela. 071 130 7808. Ma comrade, phumani kuFloyd, phumani kule nto yakhe afuna ukuyenza njengamanje. Ake nibe focus, siqale kahle into, asambeni. Phumani nje kulwa muntu lwana, phumani kuyena. Nangalapha eLimpopo, Giyani, kuphi kuphi, siyanithanda. Akuyona ipolitiki yamaZulu. uFloyd udlala i-dirty game, but basho abantu be-EFF bathi uzonigila uFloyd. Siyazi kwena kuma by election, wena Floyd, uthi zikhona imali athi uyithatha eGoli. Kuma by election ade seGoli kunemali oyithathile wena. Abantu akade bestenda, bekustenda abantu bakho because bakunika imali. Wawo wakho umuzi lapha eBhaliti, wakhela intombi oka 14 million. We are aware, siyazi yonke leyo nto, sikhathele. Kusasa kuyoqala esinye story futhi, uFloyd yosuso kunye ukushisa. Kusasa nizokhohlwa iground, nikhohlwe kumaka ama-angle, nixabane nodwa. Masingayenzi leyo nto. UFloyd asiphumeni kuye nje. Baningi abantu abakhona uFloyd anabo kuma groups, anabo kuma detachments, abantu bakhe banika ama position abanye. Hey, ngoba banikile imali uFloyd abantu, but siyicela ivuthiwe. Dlulisa le video, still more to come, ziningi nginazo.